Geba sinokungcwele noma inhlanzeko ngoba uma ubheka ngey'khathi zabo-Tiberius ngaleza y'khathi bafike baba nesithixo bathi uJanusi kwaphuma uJanuwari. Thina sibuka imvelo ukuthi imvelo iyenzani, sithi sekuney'gaba ey'khula bese siyayisinga bese kuthiwa uma singani. Sibuka izitsha zikhinqelana yilandelana bese kuthiwa unhlolanja. Uyabona, bese kuthi iy'ngane uma sezidla lapha ngoMashi zidansazela zidla iy'gaba zitshinga phansi zidlala undasa ngoba sibona iy'ngane ziyadansazela. Kathini uyayithola? woza nawo umkhathi. Uyabona, kube unhlaba bathi uMeyi. Kodwa kuney'khathi la khona umoya usuyahlaba vele. Futhi sekuyaqala kuyabasa iy'nkuni azikakomi kahle. Kugcina kuthathwa kwayona inhlaba le isifakwa phakathi leyo i-ali esibizwa nge-ali. Yebo. Ufike la isikhathi khona imvelo iyihlangula yona amacembe kuthiwa uhlangulana iy'hlahla ziyihlangula. Bese kufika umshanelo untulikazi. Ufike ushanele. Bese senze njani? Ngathi kushanela bese kuba khona umshanelo-ke ile nyanga esiyaduma kuthiwa yamahashi la eThekwini. untulikazi. Yebo. Bese ngalesikhathi-ke ukushanela angithi siyazi ukuthi into ye-condensation nokusebenzisana kwe-ecosystem. Evaporation. Yebo, sekwehla imvula. Lena sithiwa siyixwaye i-global warming. Imbozi samahlanga-ke le. Imbozi amahlanga ngoba ingathi kuze imbozi samahlanga kuze inyanga kuthiwa uncwaba ngoba iy'ntaba sesiy'bona sey'qala sey'funa ukuba ncwaba. Sey'ncwaba njengoba siphuma kuyo nje uncwaba lona njengenyanga yembokodo lapha ngoba kwaqondana kade kumashelwa ngo-1956 indaba zabesifazane ePitoli bebashela indaba yamabhasi. Uncwaba-ke kule emva kwalezi imvulane ey'ncane ngithi khona ukushuthe kwayo phansi kuthi kuqhuma bese kufika umandulo bese sandulelisa-ke lokho esizokutshala. Yikho-ke le nyanga-ke esikuyona ibizwa kuthiwa umandulo ngoba inyanga yokwandulelisa. Singcwele ngendlela eyisimanga ngoba buka mfowethu ukuthi kuthe ngokufika kukaJulius Caesar embusweni. Usuyiqeda ungamncishe embukeli mfowethu usuyiqeda uyabona uma sesandulelisa sesiya lapha kumfumfu manje. Okay, bese masiwa kumandula angithi manje sibheke kubani? Sibheke kumfumfu ingoba sithenga lesikhathi sithola imbozi samahlanga ngoNtulikazi kwenza ilokhuzana kwabaleka uthuli kwase sekuqala kushuthe kokuncane phansi. Sase sandulelisa ngomandulo. Yebo. Saqhubeka siyatshala-ke manje. Okusho ukuthi inyanga esithi makhona iphezu komkhono inyanga lelayo mandulo. Yebo. Kahle hle izwe liseyilo hayi njengoba selabo eglobal warming usungasazi noma usika noma buyathwasa noma buyaphela. Umfumfu-ke yila sekufufusa khona lokhu esikade sandulelisa ngakho sikuhlwanyela phansi. Yebo. Bese kuze kuzofika ubani-ke ulwezi-ke wona yila khona-ke sekuqala kukhula lezi zinto esikade siy'tshalile. Bese iy'khotha ziyavaleka uthaqa bese kuthiwa sinozibandlela. Uzibandlela ngoba akasekho umuntu ohambahambayo. Hayi ukhathezi manje uzibandlela ngoba abantu abaningi ngaleso sikhathi sikazibandlela babetholakala beshawa zinyoka. Ngisho inyanga zaqala lapho ukuhlanganisa iy'biba lapho zithi uma ngabe inyoka ike yatholakala yashawa ithathwe ikhanda layo kuhlanganiswe iy'nhlobo ngey'nhlobo zey'nyoka bese igaywe amakhanda azo zonke bese kuhlanganiswa kuphuma isibiba sey'nyoka ngoba ngempela zaze bashaya kakhulu isikhathi esiningi iy'nyoka ngoDisemba lo wokuziba izidlile. Yebo, kodwa umusubuka futhi ngesikhathi samanje ukuthi kuney'ngozi emgwaqeni. Samele siyizibe indlela sihlale nemndenini. Yebo. Sokuthi kuyisiprofetho sobabamkhulu lesi ngoba babethi mabeqamba obabamkhulu bethu babengaqambi nje ngoba nakade bedakwe iy'gudu kodwa babesuke belonda imlando. Yingakho masibuka ngisho iy'ntaba isanjwana isanjwana uma uyibuka isho ukuthi imiphefumulo yethu yonke ilapha ngabokhokho bethu balwa belelizwe. Isho ukuthi imfula uthukela utho ngathi ubathi ilembe malifika lathi le ndawo isiwutho ngathi ngoba ibingenabantu. Hayi tho ngathi le wesilungu. Kuningi macengwane-ke esicabanga ukuthi sizokwazi ukuwela kuhle kwamabele. Sithathe nje siqabethe sibeke amabele bese sikhipha amakhavilithi namakhoba bese kusala inqotho eyophuzwa zizukulwane. Manje-ke sibuyela-ke